Uma efika kubadobi beyinhlansi. My God. Uthola abadobi beyinhlansi benza crossover. Bakhipha inhlanzi kuphileni bazise kufeni. Uma efika uthi nena ke senizolanda abantu ekufeni nibalethe kuphileni. Ilo umsebenzi wethu. Passover. We take them from death and bring them to life. What is death? The world is death. And what is life? Jesus is life. Muta Hallelujah. Ngati Lwafi Jesus ngiyabingelela nonke basana egameni elihle lika Jesu ophilayo uJesu Kristu owasinqobela ithuna uJesu Kristu wenza ithuna la ngaba namandla empilweni zethu sihamba nje endleleni siphila intando kaNkuluNkulu in preparation kokuthi uma kuthiwa ukufa kuyafika enyameni yami ngibe nokuqonda ukuthi lokhu kungukufa kwenyama but I am prepared for an everlasting life. Hallelujah. Uma uNkulunkulu eba ne conversation no Jesu luyavela uthando and then it is confirmed uma isithi ke uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana ezelwe yodwa. So God is love. Hallelujah. Ukhona uvumelana nami ukuthi God is love. Siyabonga bazalwane ngiyanibingelela abafundisi bami ngizizwa ngimkhulu kakhulu indaba ezitha ngimzwile nami umfethu uMabhije ekhuluma la ukuthi khona udadu wakhe noma udadu wakubo nami khona umfowethu la ya khona umfowethu namhlanje demande ya ukhona umfowethu namhlanje kungasiuye yedwa ke kukhona nodadewethu omdala ya dadewethu omdala bese kwakhona udadewethu my second wife so dadewethu awusukume dadewethu bakona omdala nami ngiyashayina namhlanje akekho omunye yini awuzazi siyaxabana ke naye uma kwenzekile ukuthi inkonzo yomphakathi bekhona ngangasho yeah siyaxabana and then bese kuba khona ke my second wife udadewethu awusukume ke nkosikazi bakubona hayi bajwayele ukushanja ukusukuma mkami bakubona yeah cha nginaye unkosikazi omuhle kunani nonke njaleni lapha angeke ngimsukumise ngizama nje nami ukuyibalekela lento kasukuma mkami bakubona iyathenye indoda ngelinye ilanga yathi uzothi sukuma mkami bakubone uNkulunkulu athi buka bani make sukuma nje bese ngiyabuka kuhlangana emehlami nawakhe sehambile kumngakho kodwa lo wami ngiyamthemba kathatha igalula ungangiphoxi nangelinye ilanga
Ngiyababonga bonke abazalwane engibacelile, bakhona abazalwane engibacelile ngabalandelela ukuthi babe khona kule nkonzo ngoba injongo yale nkonzo ukwakhisana bazalwane. Ukwakhisana. So uma bengizwile ngiyabonga. Hallelujah. Sikanje lijikayo kulabazalwane ababili abakhulumela God is love. Can you say God is love? God is love. And if you say I am in love with you, you are simply saying I'm in God with you. Yes. Do we agree? Yes. I am in God with you. So when I say I am in love with you, it means I'm in God with you. So mina now we are within. Siyavumelana? Lengifuna ukukhuluma ngayishumayeli. Hallelujah. So when I'm in love with you, we are in God mina now. When we are in God, mina now we are within. And when we are within, we cannot see outside. And we feel in the yodwa sobabili because because we are both here. Are we together, Bazan? Please come here, sir. Okwangaphakathi akubizwa kwangaphandle. Okwangaphakathi akumelanga kwaziyo okwangaphandle. Ngiyangizwa bazalwane. Ngicela ushake le bhodlela bonke abantu bebuka. Imake. Niyalibona linjani bazalwane? Kukhona ukuxabana la. Kukhona ukuhlangana la. Kukhona yonke into la. But uma ezoma entweni engaphakathi angayivuleli ngaphandle, iyoze igwebulehle iphinde ibe ngazathi akuzange kube khona ukuxabana. Because we are in love. We are within. So okwangaphakathi asikhipheli ngaphandle. But uma engalisheka le bhodlela livule ungalibhekisa kimi. Uma livula lenza kanjena ke bazalwane. Vala. Siyayivalela into zethu. Hayi into zethu zangaphakathi zaziwe ngaphandle. Because we are in love. When we are in love, we don't invite certain things ezingaphandle ungena emidenini yethu. Angidengeza bazalwane ngifakazela uthando. Uma siqhutshwa uthando okushisayo ngaphakathi sihlala nakho ngoba singaphakathi asi-exposeani mdimandi ngoba sinjani. Uthi umhlabelelo lwafinyelela kimi ngisezonweni zami alwaze lwangidlula kodwa lenze njani lwangisindisa alwaze lwangi-expose kodwa lenze njani langisindisa alaze langibalela amacala ami kodwa lenze njani lwangisindisa angitshona sengishumayela bathi sasisono lakhe kodwa lona lenze njani lingisindisile. So owakini mayengaphathekile kahle uthengena uzu ukuthi akaphathekile kahle engakasho ukuthi angiphathekile kahle because sibabili kulento singaphakathi. So the question that you ask, you do not ask ukuthi yini ngathi awukho right because you feel it, we are both within. So the question that you ask, you say what is it that I can do ukuthi wena ube right, because uma ungekho right nami ngeke ngibe right automatically. Hallelujah. So we take care of each other. Emdenini, you take care of the other one. Are you with me, bazalwane? Message ama yiko lapho but ngiyafakaza. Hallelujah. Now, this thing called love has been designed ngalendlela exakile mageba. It designed ngendlela ene hotspot. You know, I give access to people who have hotspot. And then landly makfike mina bonke baya hotspot. So I'm giving love to so many people at once. I'm giving love
to so many people, almost 5 people at once. Without so many efforts, because this thing is phakathi kimi ngaphakathi. So lento mayengaphakathi kimi bayakwazi ukuconnecta nento yami ngaphakathi. Oh, let me say this ngoba ukhuluma isilungu. Isilungu osikhulumayo angisizwa ngamadlebe. Pay attention to what I'm saying. Okay. Isilungu mtimande osikhulumayo angisizwa ngamadlebe. Kodwa isilungu osikhulumayo siziwa isilungu esingaphakathi kimi. Yeah, watch yes. Okay. Ibimbi mahlabelela obimbayo. Ngaphathenga bena isithando sami ngaphathenga. Wena mawushumayela kuvele kusangane wonke umuntu. Nami uyangihlula vele makushunya yena. But makahlabelela obimbayo akaconnect nokwazi ukuhlabelela. Lo ohlabelela kahle udinethula ngoba naye uzobhimba. But ohlabelela kahle uconnecta nohlabelela kahle. So nesilungu osikhulumayo ngingasizwa nje ngamadlebe kodwa uyagwitisa. Kodwa uma usukhuluma isilungu nginesilungu kimi ngaphakathi kukhona iconnection ngiye uziwa isilungu esingaphakathi kimi. So angeke unginike uthando ngingenalo ngilireceive. Kubiza ukuthi ngibe nothando uma unginike uthando lu receive uthando. Wena ngeke ureceive uthando. Amadlebe akho ngeke receive uthando. But uthando olungaphakathi kuwe luzo receive uthando olulethwayo. Imindeni ilimelo ngoba abantu balinda ukuthando benganalo uthando. Ngisho sekunzima kodwa mawuqala uvela uyahotspotheka. Ngisho ngabazalwane lalela noma kuthiwa ke umkami bambone ekhonweni kodwa ngoba sila kule bottle sobili ngiyahluleka ukumbona outside this bottle. Noma kuthiwa umkami bathi uyangihleba uyakhuluma angikwazi ukumuzwa ngoba phela ngivaleleke ngaphakathi ngibathe ngiyambona ngibona into zomlomo ziyanyakaza kodwa ukuthi yena uthini ngami I cannot hear because mina naye singaphakathi. So nasemndenini because we are within angeke sihambe silwa uma si within. Nentando ke mawe uJesu wayeyenza ngenxa yokuthi wayengaphakathi nobaba. Athi mina nobaba simunye. So wayengaphakathi yingakho noma sekunzima kodwa intando ayivumanga ukuphela ngoba ingaphakathi lento. Sengiyaqeda. Luke chapter 5 verse 2. So phelela ku 6. Awuhlabelele kulela. Yamuzwa kwakini. Ungaso wakithi mangihlabelela uvela idubule ingoma. Lo wakithi uyabuza. Ngithini? All right. Oyitholile ngicela ngifundele. Verse 2 to 6. Wabona imkhumbi emibili imi ngaselwandle. Abadobi babephumile kuyo behlanza amanethe. Asiqale phansi futhi. Wabona imkhumbi emibili imi ngaselwandle. Asime asithi ulwandle. Umhlaba. Qhubeka ba. Abadobi babephumile kuyo behlanza amanethe. Asithi abadobi. Preachers. Qhubeka ba. Esengene komunye wemikhumbi ongakaSimoni wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini. Wahlala phansi wabafundisa abantu esemkhunjini. Number 4, kuthe esegcinile ukukhuluma wathi kuSimoni, qhubekela ekujuleni nehlisa amanethu enu nibambe. Asithi amanetha yizwi. Amen. Qhubeka. Qhubekela ekujuleni nehlise amanetha enu nibambe. 5, uSimoni waphendula wathi, Nkosi, sishikile
ubusuku bonke asibambanga lutho kepha ngezwi lakho ngiyakukwehlisa amanetha. uJesu asithi Jesus umnikazi wezwi. Sinento enhlanu labazalwane. Angishumayeli manje ngiyakwazisa. Ulwandle ngithe yini? Umhlaba. Izinhlanzi abantu amanetha yizwi abadobi preachers of the word. Jesus umnikazi wezwi. Oyini umnikazi wezwi? Oyindodana kaNkulunkulu. Are we together? Ungizwile mangithi mina abadobi preachers angizange ngisho ukuthi sons, but ngifika kuJesu ngithini sons. Kunenkinga ke la. Akusiko mageba ukuthi azikho inhlanzi emanzini. Futhi there's nothing wrong ngolwandle. Ni number zalwane. Trust me ngizoqeda nje masishana. Ayikho into wrong ngolwandle. Inhlanzi angithi ulwandle umhlaba. There's nothing wrong ngomhlaba. It was created by God. Right? 2. Izinhlanzi zingaphakathi emanzini. Zifakwe ubani? The creator. That is why zikuphi zisemanzini. Zenzani? Ziyaphila emanzini. Ayifile. Amanetha ke bazalwane yini? Yizwi. Kulandwa ini ngamanetha? Kulandwa inhlanzi. Kuphi? Emhlabathini, emhlabeni. Yini umhlabathi? In this case amanzi. Now Jesus umnikazi wani ke bazalwane? Wezwi. Labantu bafikile emhlabeni bathola abantu basebeshumayela ngokulahlela amanetha. Kodwa babuyi nalutho. Uzuyasho lo ubani lokhulumile ubani lokhulumile lo. Uthi Peter sishikile ubusuku bonke. Hawu Nkosi yami sishumayele ubusuku bonke besibhekile labantu. Silisho ilizwi kodwa labantu besibuka abakubuki labantu Jesu. Wena manje uyafika Jesu uthi silahlele ekuthuleni. Hayi bo Jesu lento othi siyenzile. Lento othi siyenze Jesu siyenze ngokuqonda, sayenza ngeexperience, sayenza ngejuthu, siyenzile lento. We have an experience. And siyasazi nesikhathi sokudoba. Nesikhathi sokuqeda ukudoba siyasazi. Nesikhathi ukuthi inhlanzi idlalela nini ngala sikhona siyasazi naso. Kodwa sibabanga lutho. Ikhona inkinga. They were perfect. Umhlaba was perfect. That is why God said it is good. Uwekeda ukudala uthi uNkulunkulu uthi kuhle. uNkulunkulu ekade ukudala umuntu uthi kuhle. Umekade ukudala amanzi uthi kuhle. Umekade ukudala inhlanzi uthi kuhle. These things are perfect. No. Nezwi li perfect. Oh my God. Kanti inkinga la shaka. Andiphi inkinga bazalwane? Awusashumayele kangaka? Mama Nkosi sashumayele kangaka? Anisindiswa. Bakhona abashumayeli, they are so powerful. And abashumayela baze bagqumaqume basho ngama-tongues konke abakwenza kuyikho. Kanti inkinga yini? Bayaya kodwa ukhona into abathibayo. Bazalwane ngathi singahamba sonke sengizohlala phansi sengizothandaza ngihlale phansi sengizohlala phansi. Kukhona into abathibayo ukuthi the relationship between them and God is not there. Bayashumayela kodwa bamazi umnikazi wezwi. Bayashumayela ngezwi lakhe kodwa umnikazi wezwi akekho. Babisa zonke izinto kodwa izwi umnikazi walo akekho.
Kushumayela amadoda, hayi amadoda. Shumayela amadoda kaNkulunkulu. Shumayela amadoda kaThixo. Men of God. Abana nje mase seyindoda kaNkulunkulu kushuthi wena kahle kahle ubudlelwane bakho noNkulunkulu buyashoda. Because uNkulunkulu ufake bomntwana. Yes. Ungezi uNkulunkulu uyindoda kaNkulunkulu. Man from God. Kuza abadoba baphethe izwi eliyiyo. Amanetha ayizwi. Ene lamanetha bawaphethe bayazi ukuthi alahlelwa ngobani isikhathi. Ene bayakwazi nokuthi amanetha before solahlela ukudla okuzodonsa lezi izinto ikuphi. But the problem is one bazalwane. The problem ukuthi umnikazi wezwi ojulile ojulisayo akekho kule ndawo. Namhlanje nje besidinga abantu abazothi ngingumntwana. Oh, ndingumntwana wakho nokhondoni leyo. Njengomuntu owazi umculo yimi onimoshile ngiqala ngamakhiya ahlukahlukene so ningafili bad. But the problem ke bazalwane emabandleni ethu, it is because siye emabandleni ethu si prepare intshumayelo ngekho umnikazi wentshumayelo. Hayi sizoyiprepare ngokuhlakanipha kwethu noma sifika sizoninika ukuhlakaniphile kwethu kunkitaze kodwa kuzi kuya nenhlanzi. Ngoba balekile you pass over, you cross over. What is pass over? It's taking something from the dead and bringing it to life. But now the problem, ukuthi thina sithatha ophilayo singise feni. Kuzobona significance eye nature nokuthi uma in nature selbambile what to do next. Siyababiza abantu indaba ezithu bangene babe baningi bathi sebefikile sibakhova umphefumulo. Uma ngifunda ngokaJohn chapter 6 verse 9 up to 12 ngithola the very same people abakwazi ukudoba. uJesu ethi naba abantu phela baningi. Awubazalana naba phela abantu baningi. Nasi inhlanzi iningi. Nikezana abantu ukudla. Enele lokudla kwele babanikeze kona ke yinhlanzi practically sisi. Fanele sinike abantu ukudla. Abazi ukuthi fanele kwenziweni ngalokho kudla. uJesu usethi ke letha nzola le nhlanzi enithi incane. Because uma abantu sobakhiphile kufeni wabafaka kuphileni sekumele impilo yabantu ithi multiplication. Kodwa ke pastor inkinga ilele kuthenini ke uma sesibaletha abantu kumele kuthiwa multiplication. Multiplication ayenzeka ebantwini but multiplication yenzeka kumfundisi kanjani? Abazwa abazalwane multiplication uJesu letha inhlanzi cishe zazingaki zazimbili zaziyisikhombisa zazingaki inhlanzi 5 inhlanzi zaziyi5 nesinkwa bathi uma seyifika uJesu 2 right bengi right now Baptist zaziyi2 inhlanzi isinkwa ezimbili isinkwa eziyi5 a number of perfection. Wow. So ngesikhathini shake nina ningazi ukuthi kwenzakalani wonke uJesu and iBhayibheli lithi azi uJesu wathi sizowanikani azi emlinga
Mawufunda kahle iBhayibheli lithi wambuza kodwa azi ukuthi fanele kwenziweni. Wayesethi batshele balale. Hayilalani ke phela nani masiphaka. Yeah. Lala phela nawe angithi siyakuphakela. Lala sizokwazi ukuletha inhlanzi multiply Yangishutha nalo mntwana. That is slow. Angeke ngikhathe. Inhlanzi ezimultiplyiwe ngiyabonga unatadwethu. Bayangihleka abantu. Ephinda-phindiwe inhlanzi. Kodwa uJesu uthi abantu abeze abalale. Kodwa inhlanzi mawubheka zi5, izinkwa zingakhi zimbili. Kodwa uJesu uthini? Uthi lalani nendlala yenu, lalani. Bathi abantu silala kanjani silambile? Kodwa uJesu unolwazi. Kodwa hamba nabadobi abanganalo ulwazi. Abadoba abashumayelayo kodwa makuvela inkinga kubazalwane abazi fanele benze njani. Kufuneka abadoba abanolwazi. Elulwazi yini bazalwane? Yizwi nomnikazi wezwi. But before uletha izwi nomnikazi walo kufanele wehle ube indodana. Sifelela men of God. Abagqoma suit njengami. Abafaka amakholela round njengami. Abahlabelela njengami. Men of God. And the men of God are the very same people who crucified Jesus. Amen from God. Abo men of God in the Bezita, they crucified a man from God. Abo men of God, they crucified the Son. Atu Jesu manikuleka kuba banothi baba wethu liyaphela ubudoda. Umntana nje uthi baba wethu, you becoming a son. And then because of the relationship, he sees a reason to listen to your prayer because my son is seeking for my voice. Ayaphuma amadoda ezikhondla ephethe amanetha afika walahlele kodwa umnikazi wemvelo owabonakala ehamba phezu kwalamanzi. Kodwa niyezwa imbazalwane. Nawe ngizokucela emndenini wakini kuyaziwa uwothandazayo uwosontayo. Kodwa kusizi uma usonta ungasiyo indodakazi noma indodana. Futhi ngazathi amadodana abukho nobulili. Kuthiwa nje amadodana. Sons of God. Usihlabelela mamsabasa. Biyezana. Ukuzihlabelela kwakho kuselevate. Because esikudingayo ngokuhlabelela kwakho is to be elevated. Sisuke ekufeni singene ekuphileni crossover kula siya khona ngo Good Friday. Sisuke ekufeni. Abantu baphuma emakhaya befile babuya ma Good Friday bephelile. Sake savelela naye lama committee singawazi uchafunana emasontweni. Sifuna uJesu basihlalisa phansi ake sithethe icala. Esikhathi Passover. Esikhathi sokuthi bazalwane. Yabona lento le ndaba ezitha. It's two words combined together. Pull from the pit. The pulpit, it's pull from the pit. Sizela ukuzodoba abantu ekufeni kwabo. So sibadoba from the bottomless pit. La beshona khona ekufeni. Kodwa thina silahlela amanetha sibuye nabo bephila bese sibayise ekuphileni. Uma befika ekuphileni bese bathola multiplication. Elisothi is my cup runneth over. But ifuna kanjani tithe vele ekhapini elihafu? Mara. Ikhapini elihafu ufuna tithe. You should be praying ukuthi umhlaba walomuntu uvunde. You should be helping this person to plow a seed bese uyathandaza and then the cup bese liyaphuphuma. Then ge. Angithi ningayonikela bazalwane. Kodwa nawe ke kulabo kuhlale nabo kuma home cell akulikhulume nje iqiniso ube nendodana. Bese nawe uba indodana.
Uma ke uba indodana ke sequalify the statement ebesikhulunywa uPastor esithi ke sesiba abahlobo naye, because we are no longer men nje. Leyo inenkinga ke mawe ngoba sibaningi sibiza ngabahlobo kodwa sisakwenza okungasiko kwabahlobo. Sichazwe nje ile revelation yabahlobo. Isibiza ke ukuthi sisukeke ebuncekwini ngoba ke inceku ayikakabi naye ngaphakathi. Phela ubuhlobo okusho ukuthi there's a relationship very tight yangaphakathi. Ubuhlobo. But inceke isebenzi. Are together wazana? Ayikho inkinga yokuthi ube inceke. Ayikho inkinga yokuthi ungabi inceke. Uma ufile ukuthi ufuna ukuhlala ebuncekwini yenza izinto zenceke. It's fine. But masoqala umthatha serious uNkulunkulu uyasuka ku level bazalwane uyasuka ku level yobunceke. noNkulunkulu umbone uNkulunkulu ungalibona usizo ngalithola kwezinye indawo ngoba yena uNkulunkulu ngumhlobo naye and ayikho enye into yaziyo ngaphandle kwakhe. So mawuya kuye uphelele ungaqubeli utho kunganamngane engimthembile kungana uNkulunkulu engingamazi kungana lutho kodwa kukhona bazalwane yena. So uma ngisuka emncekwini ngiye ekhaya haleluya. Bakhona abantwana endlini. Haleluya. Sengiqedile bazalwane. Besidinga abantwana. Regardless of your age. Kodwa ungasuke ebuntwaneni. Wasuke ebuntwaneni uyasuka ku throne or ku kingdom kaNkulunkulu. Wasuka ku throne lezwi elithi umhlaba uyisenabelo seinyawo zakhe uyasuka nakulelo zwi because uma ungumntwana uyakuye ngamadolo uzothi baba and ufika uthi baba ubona indodana yena but uma ufika uyindoda uma ufika kuye ubona indoda ikhuluma naye. Hey oh amen hallelujah. Our relationship idinga ukuthi sithi kuyiqinisa ke bazalwane. Kube ngathi siyayikhemika. Amen. Hallelujah. Amanetha ethu angabi nje kungakabambeki inhlanzi. Singabi madabudabu. Shando, ku right ukuthi sibe madabudabu singabantwana bakaNkulunkulu. Ungabi madabudabu indoda kaNkulunkulu uzoshaya abantu. Bayizwanga nento enqedwe ngisho bazalwane. Ungabi madabudabu seyindoda. Exactly. Because mama madabudabu uzofuna ukufala lezi zinto ngabantu. Kodwa uma uyindodana, mama madabudabu uyindodana uyazi ukuthi kufanele ngiyephi ukuze ngiqokiswe. Uzothuthuka ufuna ukuyiphendulela uma uyindoda, kodwa uma uwumntwana uzothuthuka ubugijimela kubaba uthi baba bayangithuka. Take care. Amadoda agijimela kuyoshumayela ayecelela. Aningifakeni ehlelweni. Ayahluleka nje ukulalela. Sengisho amadoda. You cannot go to an event umenyiwe nje ukuthi uzothula nje ulalela uNkulunkulu. Kodwa ngoba ngiyindoda I cannot go there and keep quiet. Kodwa abantwana bazalwane bajabulela indaba zasekhaya. Abantwana ukuthi bamakhuluma indaba zasekhaya bajabule bathi babunjalo. Yebo nami ngufakazi ubaba nami wangizala nami ngangiyindoda ngelinye ilanga kodwa wangithena amandla ubaba. Sekhona izinto ekuthiwa amakhulunywa ngithi mina hayi baba wena uzobona ngoba wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi ukhala kwami uyazi jabulo yami uyazi wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi inhlambe sibizwe ngazo kuba bezikwazi ukusigwaza ngabe sihamba siyimbawula bathi sithi ukhala kwami uyazi jabulo yami uyazi wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi
kodwa wathi afika khona uJoseph sebefuna ukumbulala wame ekuthenini kodwa angizi ukushintsha iphupho engitshelwe lona ngoba ngingumntwana enambazalana. Today ukuthandaza kwethu, let us all stand. Vele sekungayo, let us all stand. Nkosi we're not going to lay hands, but ngifuna uyikhulekele wena today. Hallelujah. Baba ngikusevile ngiyinto, but today ngifuna ukubuyele ebuntwaneni. Athi umhlabelelo ngingo wakho Jesu, ngingo wakho njalo. Awu amen bazalwane. Ubuyele baba ngikhusukile. Ngaba ngowaziyo ngasuka ekuthenini kwazi wena. Baba ngisukile endleleni ngabona ngamehlo ami, ngangabona ngamehlo akho. Kodwa manje ngifuna ukuhlanganisa ubudlelwano bami nawe. Ngifuna ukufika ekhaya ngibheke umfowethu ngithi I got you. Mina nawe we are within. Mina nawe sikuNkulunkulu. We are in love. If we are in love, we are in God. Let us all pray.